Wengane zawethu impela shisa indaba yowesilisa oshadelwe njengoba ke ebambe unkosikazi wakhe ke emjayivweni endaweni ke yokucika ukoma eshayeka eMacape Town bebambene ke ifika kanzima nomunye ke umuntu wesilisa bafethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela banqale ngenibengelele kuyona ke Mboso City MTV City nje uma siqala ngene channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell khona uzothola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Ake wengane zawethu impela shisa indaba yowesilisa oshadelwe njengoba ke ebambe unkosikazi wakhe ke endaweni yokucika ukoma eshayeka eMacape Town ebambene ke nomunye wesilisa kanzima kabi bebambisene ke engalo itafula lasendaweni ke yokucika ukoma. Bafethu impela ke lowesilisa kuveza ukuthi lolu daba lolu ke ulithole ke ngaye unkosikazi wakhe uthi wena phuthuma nangu umzi wakho uphela unkosikazi wakho usevisa nashiye ingane zakhe la kumina njalo ngama Friday ahambe aye kwaMazithanqaze lapho ke eGroove khona nomunye owesilisa ke oshayela phela ke inqwele zokuthutha umphakathi. Ake wengane zawethu impela uthi lo wesilisa ke wabese mayethola ke lolucingo ekhuluma nezingane zakhe ezincane ngoba ke endala ke ineminyaka emine kanti ke esibili ineminyaka nje emibili. Ake wengane zawethu impela uthi lo wesilisa ke wabeke seshaya ke imoto yakhe njengoba ke bese endaweni ke la eTohoza khona wathi cha impela ke angikwazi ukuthi ngingayekela izinsolo ezinjengana lezi. Ake bafowethu impela uthi ke wayishaya ke imoto ke yazula ke emgaqweni ke nekhanda ke liphithene exakwa ke yilesenzo lesi asizwayo ngaye ke unkosikazi wakhe. Bafowethu uthi impela kodwa mayifika endlini ngempela unkosikazi akabonwa izikhathi ngo-12 ebusuku wabese ke ephikelela kwamakhelwane hawo na ngempela ke nazi izingane zakhe zilele bandla naye lo wesifazane ke umfelokazi. Ake bafethu impela ukuthi ke yena ke lo wesifazane ke umfelokazi wabese imyalela ukuthi cha impela ke wathi ke uya kwenye ke indawo lapho khona ebizwe abangani bakhe kanti ke nake lo wesifazane ke impela umfelokazi wayesezula ukuthi cha lona ke uya ke eGrooveni naye ke oshayela ke izimoto ke zokuthutha umphakathi. Ake bafethu uthi impela ke lo wesilisa ke wabeke esephikelela khona phana ke endaweni ke yokucika ukoma okwathi ke mangaba ke efika wathi qala hayibo cha noma ikanjani noma iphinifa lingekho la isijalmane singabonwa lokugqoka ibhlukwe cha impela okwami lokho ngakhetha. Ake wengane zakwethu uthi impela ke wathi mathi nhla hawu nangu phela ubambene nomunye wesilisa babambene amafika bashaya ijive kunqikiswene phela ke oyitafuleni. Ake wengane zawethu uthi impela ke wabeke esesondela ke eduze kwakhe uthi mangabe sondela cha impela ke wathi mayithi qala unkosikazi hayibo phela lo umkhonyane wami ufunani la. Ake wengane zawethu uthi impela ke wazana ke wangazi noba ke into lena ke angayithini wabese ke sethatha yena unkosikazi wakhe kuyana ke lo wesilisa wabese ke esehamba ke naye. Ake bafethu uthi impela ke wathi ke mangaba ke efika ke endlini ke wabese ke esolanda ke izingane kamakhelwane wabese ke sehlalisa unkosikazi wakhe ke phansi ukuthi inkosikazi ngakube yini lo oyenzayo. Ake bafethu uthi impela ke unkosikazi ke waphendula wathi cha mina ngiwumuntu ke othanda vele ubumnandi mhlambe wangithatha ungangazi kodwa cha ngiyaxolisa uthi ke uthole ngalendlela kodwa ke mina ngizithandela ubumnandi noma nje ngifika la kuwena ngangivele mina ngithanda izinto ke ezubumnandi. Ake wengane zawethu uthi ke impela ke owesilisa ke wavusane waxakeka nokuthi ke impela ke angaphendula kathini kuyena ke lo wesifazane ngoba ke wamtshela ke kwezikabhoqo wathi cha impela ke kuyena ke wathatha vele ke ibhola ke labafana nomuntu ke vele ke bezithandela umgroove njengoba ke umuntu ke owakhulela ke elokishini kodwa ke uthi cha impela ke noba ke songaze ke impela uthanda umgroove ngaleyo ndlela songaze ushiye izingane zakho uzicelele kamakhelwane
uphinde futhi uye endaweni enjenganalya uphinde ubombane nenye indoda. Uthi ke hake impela ke wabe sexolisa kuleyo ndawo ke wathi ke yabona ke lo ebengiruva naye umuntu ke ebengichitha naye isithukuthezi njengoba wena ubungekho. Hake wengane izawuthinta phela ke lo wesilisa ke wabe sike impela ke engasazi ukuthi ke amise kanjani mangaba ke seveza lo wesifazane ukuthi ke lo ebejayiva naye vele ke umuntu wakhe obechitha naye isithukuthezi njengoba ke ebengekho yena ke umkhonyane ke wakwakhe. Bafowethu impela ke akazi noba ke lento lena ayithini noma lo nkosikazi kumele bisane amxoxe ngoba usevezile uba cha impela ke akawuyena ke wife material. Akakulungela ukuthi abe unkosikazi mayikwazi ukuthi ashiye izingane zakhe azicelele komakhelwane ekubeni yena eshadile futhi enomuzi ayo phika nobumnandi nabanye abantu besilisa. Uthi ke impela ke lo wesilisa ke ngabe uyeza uthi ngabe unkosikazi wakhe ke ubezikhiphe mhlambe ke nabangani bakhe mhlambe beyo celebrate ke iparty kodwa cha impela kube sendaweni yobumnandi futhi wodwa yenye indoda beshaya ama-Cape Town beshaya izigama Nicki Minaj. Uthi futhi yabona ukuthi nje kujiva la sokukhona vele la akuqalwe khona. Bafethu impela injalo ke indaba kaBhoti ke othole ke unkosikazi wakhe ke esendaweni ke yokucika ukoma ebanjwe phela ke fika yomshayeli ke wezimoto zomthutha umphakathi. Bafethu impela ke mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi ke ngakube ke indaba ke manga ime kanje kumele ke uyithini wena mangathiwa unkosikazi wakho lo umthola ke endaweni yokucika ukoma egroova ejiva ebambana kanzima nomunye umuntu wesilisa ungamisa kanjani? Bafethu na ke simbuzo MTV sithi nje le ndaba ke senishiyele yona ke sizwe ke ama comment khona ke na ke lo wesilisa ke oshadelwe ezokwazi ukuthi cha impela lenkinga ke angayisombulula kanjani. Hake bafethu thina ke sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.